And of course, it is not a happy song. The deceived and the cheated are crying, appealing to God Almighty to stretch out the hands and help them. The ugly happenings, cheating others and cheating others. Yes, this is not a happy song. Listen and tell. Nangu Pretix bafethu kunjani Pretix? Yasikukhumanya kuzothina. No ngiyakubona mtshela mawungizame ngemali yami phela kasi lami. Ngizokuzama uyazi phela kusengihlanganisa. Awujalo nje utyala usho njalo mfowethu kunini ngakunikezela kunini ngokusebenzela Pretix. Wazi phela mangahlanganisanga manje sesizama khathi manje ngizokuthola. No njalo nje utyala kuhlanganiswa nemali ngicela Awusangisheli ngapi phela imoto yami ishayisile. Uthi ungasebenzela izandla zami imoto ezenzela sithenga njalo. Uzogaya le imoto yakho. Ngezwani mina. No singabantu. Lutho nje kuvelani. Uyaphansi kusangodlami yini ka? Ngeke. Ayigqabeni man.
izolo ngisebenza kanzima kodwa bahlakaniphileyo bathatha kalula amandla ngivuka ekuseni mina ngisebenza kanzima kodwa bahlakaniphileyo bawatha kalula amandla wasenza njene emhlabeni ithi ngubani oyongena ezulwini baba makunjene emhlabeni ithi ngubani